Siyabingelela egameni likaJesu waseNazaretha. Bangcwele nonke nje siyanibingelela. Sibingelele wonke umuntu ohlangana nale message namhlanje. It is the will of God ukuthi ke sihlangane nawe. Ngiyakubingelela prophet egameni likaJesu. Amen. Siyabonga nje kakhulu. uNkulunkulu aphinda sipha another chance ukuthi ke sihlangane to deliver ama messages akhe. Amen. Socela ukukhuleka. Baba egameni likaJesu, Father, you are holy. You are mighty in your throne, oh God. Baba, we invite your power and your presence. Sizocela ubathinte Nkosi abantu bakho through your messages, through your Holy Spirit. Njengalokhu ushilo ezini lakho wathi you will pour out your spirit to everyone. Through this message, oh Lord, locate your people and transfer them to your kingdom. Siyabonga this grace that you have extended to us. Kuba Nkosi ezulu siphinde sihlangane nawe through your messages, through your word, oh Lord, your written word and the spoken word. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Amen. Amen. Prophet, kunale message uNkulunkulu akhulume ngawo namhlanje. Sisenkonzweni. Yes. uNkulunkulu reveal about the book of life. Socela ukukunikeza i-platform. Amen. Amen. I greet you all in the mighty name of Jesus Christ. Ngiyabonga ithuba engiliphiwa uNkulunkulu. Amen. Ngishuthi ke nje bade sikhuleka uma ngabe sisebukhoneni bukaNkulunkulu. Ngibone izihlalo ezintathu zegolide zikhazimula ngendlela eyisimanga. Amen. Nje beku full of iglory. So ngatshela ukuthi lezi zihlalo iHoly Trinity, uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Moya Ongcwele. Amen. So ke bese ngibona engazuthi lenzansi kuma abantu abaningi babheke ngakulezi zihlalo. So bekuyizinhlanga ezahlukahlukene, ubona ukuthi abamhlophe, abansundu, abadala, abancane. So ke bebaningi abantu. And there was this glory nje, inkazimulo nje engachazeki kulezi zihlalo zontathu ezinkulu zegolide nje azibhekeki kahle ngqongqonqo. Ziyaxhoba. Yes. Then ke kulesihlalo lesi esingale ngaka right bekuhlela uJesu lapho. Naye uJesu akabhekeki, even uyisimo somuntu uyabona ukuthi right wakho kanjani uma ngabe ubheke kunye nazo izihlalo noma ubhekene nazo. ubhekene nazo. Ubhekene nazo. Yes. Okay. So engazuthi ke uJesu uhleli but akasi like ukuthi uneskin somuntu bekhazimula, even his skin like bekhazimula beyiglory, amehla akhe engathi umlilo, amehla akhe umlilo ovuthayo. So phambi kwakhe bekunamabhuku. Bekufike kube khona ibhuku ebelilikhulu libhalwe the book of life. Bese kuthi kuba khona namanye amathathu, angizange sabona ukuthi wona abhala ukuthini. Ukhala wamabhuku ukhonela ukubona. No, angizange ngize ngigxile but bekuthi nje the book of life ngamagama bold. So uma ngabe ke livulwa leli bhuku, elivula leli bhuku, lapha enzansi kulabo abantu bavele abanye abantu bashintsha izembatho zabo zamhlophe. Zamhlophe eqhaza khazimula. It's like le glory elapha kwiHoly Trinity isila kulabantu, labantu ingazi bakhazinyuliswa. Immediately labantu abanye izembatho zabo ziba mhlophe zikhazimula. Laba abanye izembatho zabo za remain kwayimpahla nje ezinormal. Bavele bawa phansi ngamadolo bakhala. Bakhala kwaba nesililo. Ukuthi immediately uma ngabe kuvuleka ibhuku umuntu nomuntu ubejajeka. Yes. Ubuzazi ukuthi ubelonga kuphi. Yes, bengazi ukuthi labo izembatho zabo ezishintshile zaba mhlophe ngathi amagama abo, excuse me. Awekho. Amagama abo laba kade kushintsha izembatho zibe mhlophe, amagama abo bekhona. Yes. Confirm ukuthi ngale nkathi livulwa leli bhuku their names were written there. Oh yeah. So lokho makwenzeka noma uconfirm ukuthi their names were there ngenxa yezembatho zabo zashintsha kwaconfirmeka ukuthi nina amagama enu alotshiwe. Then immediately laba abengalotshiwe abamagama ngibabone ngokuthi bevele bedabula izembatho zabo bekhale kube nesililo kubona. So ke bebe naloko ukukhala nje lokho. Kuthe kusasenjalo ngatshela ukuthi labantu laba njengoba bekhala, God himself
udedela isoro enhlizweni zabo. Hey, Jesus. There is this sorrow ededelwa uNkulunkulu enhlizweni yomuntu, isoro ongeke uyifanise neyala emhlabeni ukuthi hey umuntu yazi unesoro loyana lesoro le ehlukile ededelwa uNkulunkulu yena self ene-pain bengazuthi bezwe ipain. So it's like basezwa nje ipain akekenzeki lutho, kuvele kufike into engazuthi whirlwind, umoya engazuthi engazuthi lo moya lona uyabathatha bonke ubatshinga kwi-pit phakathi bekune lake of fire. Uma ngabe batshinga lapho kulowo mlilo bese kukhona amadimoni vela streamayo ayasha la madimoni bese ngibona elinye ke belilikhulu nempondo namakhanda amaningi bese ngiyatshela ukuthi uDrago ke lo kusho ukuthi uSathane impela. Isitha nje sikaNkulunkulu from the beginning. So ke uSathane is already judged, uyakwazi lokho, and ke there is this final judgment la khona even nama souls angenzanga kahle azothrowa to this lake of fire. Yes. So bonke laba engibabone bephushwa kulomlilo abantu laba amagama abo ebengekho kuphi kwi-book of life. So ke emveni kwalokho ke ngase ngibona engazuthi ke laba akade bembathiswe ezimhlophe bebenaleyo joy leyo kunaloko kurejoice lokho. Ngatshela ukuthi uma ngabe ke uJesu esevula ibhuku kufumaniseka ukuthi igama lomuntu alikho, bazoqale bezwe this sorrow qala before bengakasho even nasemlilweni. There will be this sorrow engazuthi vele ukuhlukana kwaNkulunkulu nomuntu into eyipain, so they will feel that sorrow vele yokuthi bona sebevele sebe-isolated for i-judgment. So there will be this sorrow abazo-experience before beyongena echibini lomlilo. Ngatshela ukuthi uJesu kahle kahle uNkulunkulu umphamisile ngendlela eyisimanga, and bonke abantu kumele bem-acknowledge ngoba uyinkosi yamakhosi. Igunya lonke, all the authority na yonke into uNkulunkulu ubeke ezandleni zikaJesu. So wonke umuntu kumele amvume uJesu ukuthi uyinkosi, indeed uyinkosi, and uyena ozobe jaja. Uyena ophiwe lawo mandla okujaja, uyena oyoba ne-final say ngesoul yomuntu. Oh my God. So ke izwi lathi kumele kukhulekele i-repentance. And then I was told ukuthi uyabona bonke laba ekade bengazi bathathwa yilento ibaphosa ibahlwitha kabuhlungu ibaphosa echibini lomlilo, most yabo ama-Christians. Oh my God. Labantu laba babehamba ngokuphatha igama likaNkulunkulu, igama likaJesu ngeze. Oh Jesus. Igama likaJesu bebengashaya amahloni beliphatha ngeze. Abanye bathi bangama-Christians banamagqubu ekhaya, usazonda udadewabo ubambela umfowabo igqubu, abanye bazonda abayeni babo, they have not forgiven izinto nje ezakudala babambile. Oh my God. So lathi izwi kimi those ke abathi bayamazi uJesu kepha bengagcini imiyalelo yakhe, bangabaqambi manga, bangabakhohlisi. So ukulona ufakazi bokuthi uyazana noJesu ukugcina izwi likaJesu, uku-obey ama-commandments kaJesu. So bonke laba bathi bayamazi uJesu behlukene naye ngokuthi bengam-obey, angeke beze bobona ubuso bezulu. So kufike kube ne-internal life, kube ne-internal death futhi. It was a second death la bekade ngibabona. So ngale nkathi kunale part esengikhohlwe, ngale nkathi bezihlephula izembatho zabo bekhala laba bantu akade bezohlulelwa emlilweni, leya sorrow leyana kade yila khona engathi bebengazi ukuthi bakhala ekuthenini ke bona bebenza ukuthi nokuthi egameni likaJesu. Vele izwi la ngitshela ukuthi ngale nkathi uNkulunkulu ededela isoro kumahathi kuqala, it's whereby they will speak, people will begin to speak ukuthi bengikuthanda mina, bezilandulela abantu, bengikuthanda Jesu mina bengikukhonza, bengenza ukuthi egameni lakho, ilakho nabo oqala, then uJesu uzobe engenamusa
uzobe engena mercy, okusho ukuthi uzobe ehleli lapha njengejaji elingazi ukuthi alina mercy, Hey, because Nkosi akukho ukuthi sekune second chance. yami. Oh my As Jesus. much as loving uJesu emuhle rich in mercy, but lapha ngalela langa imercy izobe ingekho. Oh, Nkosi So yami. kuthiwa we are given this opportunity, igrace sisaphila Oh, to ukuthi repent. senze kahle, to repent, sibuyele kuNkulunkulu ngokweqiniso. Oh my God. Amen. Hey, siyabonga prophet. This is a Hallelujah. powerful message indeed. Ukhanjelwa uNkulunkulu. Hey, Nkosi yami, siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Bese ngobani ukuba singanikezwa this chance yokuba siphenduke. Engikuthanda ngaphezulu kwakho konke prophet ukuthi uNkulunkulu esekuvezelile ukuthi how painful it is ukulahlwa. Yes, yes. But usinikeza the opportunity to pray. Yeah. Uthi ke asikhulekele irepentance. Enginothayo ke ngale message nginotha ukuthi ke isivezela ngokubuya kaJesu. Okusho ukuthi ke uJesu sengabuya noma ngabe yini. Ngoba njengoba uNkulunkulu esekhuluma ngefinal judgment, esethi ke incwadi ziyovulwa, ifinal judgment bangcwele kuzobe wonke umuntu esehlulelwa ophilayo nosefile. So ke ozwilele lizwi kudinga ukuthi ngempela azihlole njengoba nathi uqobo lethu, ngoba imessage uma ifika ayiki kubantu kodwa iqala kulabo abayideliver. Yes. So njengoba isifikile iqala kithi uqobo ukuba sikwazi ukuzihlola. Ngizocela nje ukubheka few scriptures. uLuke 10 uverse 19 to 20 uthi, "Look, I have given you authority over all the power of the enemy, and you can walk among snake and scorpion and crush them, nothing will injure you." This is the authority enikezelwa abantu. But uthi ke we shall not boast. We should not boast kuleyo authority leyo. Uthi ke, "But don't rejoice because evil spirits obey you." The only thing that we need to do is to rejoice because your name are registered in heaven. Nansi into enkulu. Yes. Njengoba uthi ke labade beyidabula ingubo zabo bebezi landulela bethi ke Yes. sikwenzile ukuthi nokuthi. Yes. Kodwa le ncwadi isixwayisa ngokuthi asingenzi izinto esingayilandulela ngazo kuphela, asigcina intando kaNkulunkulu. Okusho ukuthi uvuswe njengomprofeti, ukuthi uvuswe njengompostoli, ukuthi ukukhulekela abantu baphile, ukuthi wenza lokho nalokho okungamandla. Yes. Akusiyona into leyo esingaboosta kuyona. Kodwa into ekumele siyiqaphele nekumele siyibhekisise ukuthi inhliziyo zethu zi-inline yini noNkulunkulu. Yeah. Ngabe amagama ethu alotshiwe yini? Uma ngabe ethi uNkulunkulu, we need to forgive abantu. Do we forgive them, or we preach about forgiveness? Then thina sisithole si-free not to forgive. Then sithenze kahle ngoba sipreachile. Ukupreacha kukodwa akusifake ezulwini. Yeah. Kodwa it's an act yokwenza intando kaNkulunkulu, to forgive abantu, ukungenzi isono. Ikhona okusifaka ezulwini. Uthi lana, "Rejoice because your name are registered in heaven." Amen. Amen. So ke prophet, siyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu asenzele umusa ukuthi ke aphinde esesinikezile the written word okuyiBhayibheli, kodwa futhi abuyasebenzise umoya wakhe ukuthi ke asihambele, asikhumbuze ukuthi ke singeze ukulahlwa. Amen. Amen. Izwi nje lokugcina sengivala nami ucela ukubheka isambulo from verse 12. This is the final judgment uNkulunkulu akade eveza ngomprofeti. Uthi ke la uJohane uthi, "I saw the dead, both great and small, standing before God's throne, and the books were open." Oh Jesus, nansi indaba yencwadi. And the books were open. So uthi umprofeti uma ngabe zivula, immediately zivula, kuzokwenziwa njengasesikoleni la kuthiwa khona ke phakama inqulunga, kuthiwe lungile sithole, kuthiwe bani kuzokwenziwa kanjani. Immediately the books, you will know. Immediately nje ibhuku livuleka, you will know by the Spirit of the Lord ukuthi ke where do we belong.
Njobethi-ke umprofethi uma livuleka incwadi le yasezulwini kushintsha izambatho eziku-approvayo ukuthi-ke igama lakho likhona. And the books were opened, including the book of life. And the dead were judged according to what they had done, as recorded in books. The sea gave up its dead, and death and the grave gave up their dead, and all were judged according to their deeds. The death and the grave were thrown into the lake of fire. The lake of fire is the second death. And anyone whose name was not found recorded in the book of life was thrown into the lake of fire. Oh Jesus. Ayike ngasifici leyo bangcwele yokuthi amagama mina ukuthi imiphefumulo yethu ilahlwe kwi-second death, ngoba ipain yale ya second death ayifaniswa nalutho. Siyabonga kakhulu umprofethi akhona amazwi okugcina. It's just to pray for true repentance. Hallelujah. This is the assignment uNkulunkulu asinikeza yona. Ngizocela wonke abantu aba-intercessor, abantu abakhulekayo bangcwele, sikhulekene. The spirit of the Lord is with us. Sikhulekele for the true repentance. Abantu mabaphenduke ngokweqiniso, ikakhulukazi khona endlini kaNkulunkulu bangcwele. Kunabantu abanikeziwe indawo endlini kaNkulunkulu abazazi ukuthi bona basenaso isidingo sokuphenduka noma bengenza ini ngenxa yokuthi bona banikezwe iprivilege yokuma phambili endlini kaNkulunkulu bese bebona ukuthi bengenza noma ngabe yini. We need to pray for everyone bangcwele. Abantu bamukele insindiso ngokuphelele, singamukeli uku-acknowledgewa nokuphakanyiswa kwethu, kodwa si-acknowledge uNkulunkulu, siphenduke ngokweqiniso. Siyabonga kakhulu umprofethi. Siyambonga uNkulunkulu. Socela usivalele ngomkhuleko. Amen. Baba, egameni lenkosi yamakhosi ngoJesu Kristu, we thank you for your love and kindness. Baba, siyabonga umuso ongaka. Siyabonga ukuthi siphiwe ithuba lokuthi senze kahle emehlweni akho ngokusizwa umoya ongcwele. Baba, siyayibonga-ke privilege ukuba ukhulume nathi, khulume nabantwana bakho Nkosi engcwele. Sizocela Baba wehliseke umoya wakho ukuba usisize uNkulunkulu ongcwele, usize abantwana bakho ukuthi behambe ngokwentando yakho. In Jesus mighty name, amen. Hallelujah. Siyabonga. Amen.